Alikho elishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. I-ANC ibuyisa abaholi abanamava e-KZN nase-Gauteng. Owezempilo uthi amaphaphu phansi ngesifo esibhedukile. Kanti abase-DRC abazenze kuleli bafuna uhulumeni wakuleli abasize. Izindaba ze-1 KZN TV zifundelo Siyabonga wakaduma nina bezule lidume esandlwane siyakhuleka. Iqembu likaKhongolose liyaqhubeka nezinhlelo zalo zokuzama ukubuyisa ukwesekwa kwalo esifundazweni noma ke nje ezifundazweni elingazange lenze kahle kuzo okhethweni likazwelonke langonyaka owedlule. Izifundazwe ezimbili kuyiKwaZulu Natal kanjalo neGauteng izona eziseqhulwini. Kuvela ke amagama abaholi abanamava abazosiza lezi zifundazwe ukuze zibuyise ukwesekwa kwaleli qembu. Ungenzi kahle kweqembu likaKhongolose okhethweni langonyaka odlule kuphoqa ukuthi lisukume lizama ukulungisa izinkinga njengoba isifundazwe esiqhame kakhulu kube isifundazwe KwaZulu Natal kanjalo neGauteng. Ubuholi be-ANC kuzwelonke buqhamuke nohlelo lokutshala abaholi abanamava ukuzama ukusiza kubuye ukwesekwa kwaleli qembu kulezi zifundazwe. Esifundazweni KwaZulu Natal kubonakala kubuyiswa uJeff Hadebe njengoconvener, uNomusa Dube kanjalo noMike Mabuya Khulu. Ukusala ngaphandle kwalongo nobhala waleli qembu uBheki Mtolo, umhlaziyi uDokotela uZakhele Shamase uthi bekufanele lezi nguquko ezikhona ku-African National Congress kusukela kwithimba lika-National elize KwaZulu Natal ebeliholwa ubaba uGwede Mantashe nabaphethe abakhulu bezo-reconfigure i-ANC KwaZulu Natal. Ngempela sibonile ukuthi cha yiyo impela i-reconfiguration ngoba akazange busuke bonke ubuholi beka-ANC KwaZulu Natal. Azange sibona kuyi-complete overhaul. Sibonile kusuka abantu abathile, simbonanga ubaba uMndebela, simbonanga ubaba uBheki Mtolo. Kufanele futhi ukuthi bangangeni ngoba engazathi nabo baba nesandla esikhulu noma ke naye ubaba uDuma abanaso isandla to decampaign the ANC kuma election ka 29 May 2024 ngenxa yezinto ababezisho nangokwenza kwabo phazamiseka nje nongazwani phakathi kwakhe mama uNomsa Dube wayeprima ngaleso sikhathi. Kunegigaba impela ezenzeka ezazenza ukuthi naye abe ingxenye ukuthi ingenzi kahle iqembu ka-ANC esikhundleni sokuba campaign ukuthi abanxenxe abantu babelokuqwebhana bethwana nabaholi beyinhlangano eziphikisayo. Isifundazwe iGauteng nasehlulekile ukunqoba okanye ukuthola ongaphezulu kwamaphesenti angama-50 okhethweni lwangonyaka odlule. Kulesifundazwe kubuyiswe uAmos Masondo onamava kwezepolitiki nokulindele ukuthi asebenzisane nabaholi abafana noPanyaza Lesufi. Basimbone buyiswa kweGauteng, buyiswa umuntu okwazi ukuthenja ukuthi abantu baseGauteng bazoba nalo ithemba nesasasa lokuphinde bavotele iqembu elibusayo ngoba bibikhona le nhlese yobuhlanga obuthile ukuthi engazathi sekuthanda uisolate. So ke noma kuyiqembu lingahambi ngobuhlanga kodwa ke ikhona lo nhlese abafuni ukukhuluma ngayo. Sabona futhi nowaye unobhala iminyaka eminingi ANC eGauteng bembuyisa noma ekhona ubaba uLesufi kodwa khona abanye abakhishiwe kodwa kuyatshengisa ngempela there was also reconfiguration eGauteng noma ngeke singazi ukuthi kuzohamba ibanga lingakanani ukuthi kubuyise ithemba labavoti eqembini lika-ANC. Nakuba sekwenziwe lezi nguquko kodwa konke kulele kubantu okanye amalungu omphakathi ukuthi ngabe basalithemba yini leli qembu. Ezindabeni ze-1 KZN TV bekuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Umnyango wezempilo KwaZulu Natal uthi amaphaphu phansi kubazali njengoba ke kuqubuke isifo esinezimpawu zomkhuhlane esihlasela kakhulu izingane ezisencane. Lokho ke kuvezwe ungqongqoshe lomnyango noMagugu Simelane ngesikhathi ebambe isithangami sabezindaba esikoleni samabanga aphansi iLinham Primary esePhoenix eThekwini. Okuyilapho kubika ukuthi ke kunesibalo esiphezulu kusona sezingane ezinalesifo. Uphinde wagcizelela ukuthi ke asifane nesifo samatele. Isikole samabanga aphansi iLinham Primary esePhoenix eThekwini iyona ehamba phambili ngezibalo zabantwana abanesifo iHand, Foot and Mouth Disease. Isona sikolo lapho inamba yakhona enkulu kakhulu kulo 195 ebengikhuluma ngawo
abantwana abawu-89 baqhamuka kusona lesi sikole. uSimilane uthi sibhebhetheka kalula lesi sifo kubantwana abasebancane. Abantwana abagulayo abaningi baqhamuka ema-primary schools nabaqhamuka ey'nkulisa ngoba bona yibona ababa expose kakhulu kulesi sifo. Umbona ngani-ke umuntu ukuthi noma ingane ukuthi nalesi sifo lento esibiza ngokuthi ama-symptoms. Baba nama-symptoms acisha afane nama-symptoms e-flu. Okusho ukuthi kuba yilawo ma-symptoms e-flu baphinde babe nama-blisters abhlungu noma iy'londa lezi ezingathi zinamanzi ezibhlungu kuvuvukale izandla. Siyazi-ke kodwa ukuthi noma ingabagulisi kakhulu kuba yilokho nje njengoba babongile beke wachaza earlier on ukuthi ziba khona lawo ma-blisters ezandleni nangaphansi kwey'nyawo okwenza kube nzima ukuthi iy'ngane zihambe, kodwa azibagulisi kakhulu kodwa ithathelana kakhulu ngenxa yalokho. Uthi sikhuphukile isibalo sabantwana abanale sifo. Ey'nsukwini ezintathu ey'dlulile besinama cases noma iy'ngane eziphethwe yilesi sifo eziwu-36, kodwa sibonile izolo iy'namba zethu zikhuphuka ziya ku-168, kodwa sitheke sivuka namhlanje bese siku-195 iy'ngane eziphethwe yilesi sifo. uSimilane unxuse umphakathi ukuba wehlise umoya uqikelele inhlanzeko. Siyafisa ukuthi sithi emphakathini asehlise umoya amaphaphu phansi, asikho isidingo sokuthi sixhamazele. Kubalekile nje, okubalekile ukuthi asigade iy'ngane kugezwe izandla ngaso sonke isikhathi, kugezwe izinto esiyisebenzisayo ukuze senze sure ukuthi isifo lesi asithathelani. Ihlukile, ayifani ne-foot and mouth disease le ephatha izilwane. Inyunyana inihawu ithi umnyango mawubhukule awukwazi ukuthi asibe calm njengoba i-department isho ekubeni sibe sazi ukuthi sidlulephi iy'ngane lezi impilo yayo sazi ukuthi inciki siyafisa ukuthi-ke ngalesi sikhathi ikakhulukazi njengoba sibhekene nalapho sishodelwa khona ngisho imithi ezibhedlela ngoba inkinga ekhona le ingaphikwa noma yenziwe njani. Ezinye zezinto esiyigxekayo lezo ukuthi i-department uma inama-challenges funa ikwazi ukuthi ivuleleke ikhulume ukuze umuntu nomuntu lapho akwazi ukuthi athathe ama-precautions ngoba ngempela lokho singaba i-time ticking bomb. Ezindabeni za-1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngiseThekwini. Abokufika kuleli abadabuka ezweni lase-Democratic Republic of Congo i-DRC ngamafuphi asebezinze ePortshepstone babambe imashe nokuthula behambisa uhlu lwezicelo zabo kwimeya kamasipala iRenkonyene. Laba-ke bathi bafuna uhulumeni wakuleli angenelele kwizingxoxo zokuzama ukuqeda impi eqhubekayo ezweni lase-DRC nesidlule nemphefumulo engaphezu kwezinkulungwane. Impi eqhubekayo ezweni lase-DRC seyenza bokufika kuleli abadabuka kuleli lizwe abazinze ePortshepstone babambe imashi nokuthula lapho bebehambisa uhlu lwezicelo zabo. Laba bahambisa uhlu lwezicelo kwimeya kamasipala iRenkonyene lapho benxusa khona uhulumeni wakuleli ungenelele kwizingxoxo zokuletha ukuthula ezweni lase-DRC. Njengoba kwisifundazwe saseGoma kuyisona sesiqhwagwe izidlamlilo esezibulela abantu abalinganiselwa kwizinkulungwane ezimbili. We are here with the memorandum that we came to ask for the help of the peace in our country because we will be arrested, we will be killed for many short time. So that's why today we came here so that we represent our memorandum for so long that our country is in war. And then Goma was taken by the rebels and then we lost many people. And we hope our voice will go very far to help us for the peace that we are looking for in our country. Omunye obeyingxenye yemashi uthi abakufunayo ukuthula ezweni labo. Our families are displaced and children and women are being abused in that part of the country. So the only thing we want from the international community is to send their voice because we need peace in the eastern part of Congo. We need that country to be one and we don't want to divide that country. We need peace. We need our children to go back to school, our women to have peace to move around because they are being abused, they are also being raped. So we don't know how many are left in the country.
In 1 week, not even a week, in less than 2 days, 3,000 people were killed in Goma. Iqhuba uthi banethemba lokuthi ukungenelela kwezwe laseNingizimu Afrika impi ingaphela. As a superpower in the continent, the South African government can intervene, and they've been intervening. They've been there for such a very long time. We thank them. First of all, we say thank you for whatever they're doing in the country, and we plead with them not to give up, because with their voice and their power, we will get peace in that part of the country. Uyilunga lesigungu esiphezulu kumasipala iRenkonyeni umukele uhlelo izicelo wathembisa ukulwedlulisela. Bezoletha imemorandum yabo noma into enezicelo zabo, iphepha linezicelo zabo abafuna ukuthi ludlule luye kwabaphethe. Mina ke njengomuntu oyi-exco member ngizobe sengidlulisela eofisini lemeya lapho lizobe seliyadluliswa khona lize lifike lapho kufanele khona ukuthi izikhalo zabo zibhekelelwe. Lo mbiko benwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisesayidi. Loyo oyilunga leParliament ngaphansi kweqembu Action SA uDr Khosile Tlhape uthi isimo sokushoda kwemithi kwaZulu-Natal siyinhlekelelo kumele sisukunyelwe ngokukhulu ukusheshsha njengoba umonakalo lokhu uqhubeke njalo emtholampilo nasezibhedlela. uLitlhape usho kanje ngesikhathi eqhubeka isithangami sabezindaba saleli qembu kwaDukuza. Sichazwe njengesishaqisayo nesibucayi isimo ezibhedlela nasemtholampilo esifundazweni iKwaZulu-Natal. Lokhu kudalulwe yilungu leParliament lakuleli kwi-Action SA nelivezeke ukuthi ke kukhona ongahambi kahle ekuphathweni kwezimali zomnyango wezempilo. People have to understand that shortage of medicine is a health crisis. There are emergency trolleys in wards that don't have complete medications. When we were in Nongoma, we were told a story of lack of cyclocapron, which is a drug that is used to control bleeding during delivery. Now, when you do not have that drug on the trolley, it's basically negligence. I will send a note tonight to the Minister of Finance to say to him, we have a crisis. So all the fanciful monies that are being apportioned for pilots, for NHI, which will come in 8 years' time, or in 2029. We have a crisis on the ground now. We need resources to be mobilized to the provinces so that life-saving medication should be made available where it is needed. It is not something that can wait for NHI. It is not something that can be postponed. Leli qembu lisemkhankasweni okugasela ngazelele bani emtholampilo naseyibhedlela ngenhloso yokuthola kabanzi ngobungako bomonakalo odalwa inkinga yokushoda kweminye yemithi esikhungweni zezempilo esifundazweni. Laba bathi ke lolu daba luzobikwa eParliament kanti futhi sebebhalele neCommissioner yamalungelo abantu ukuze ke iphenye kamanzi kwazise bakholelwa ukuthi ke umnyango ufihlela ke umphakathi iqiniso. We have now written to Human Rights Commission because we believe this is a human rights issue. You know, while the MEC keep denying the problem we are facing, people will be dying. And if abantu actually meet better, obviously the next step would be also shown. Yeah, but I know MEC was challenging ukuthi where is the proof? Obviously there's no proof ukuthi na nangu nalo sefile, but iqiniso ukuthi as abantu bezespenda funa imithi engathola umuthi uza espenda funa usizo lokuthi usinde. So uma uthola usizo lomithi then bese uyashona, then even families will end up concluding ukuthi umuntu akithi ushone ngoba engathola ngomuthi. And I think MEC must understand how this thing is so serious. Esithangamini nabezindaba sakamuva ungqongqoshe walomnyango wavuma ukuthi ke imithi iyashoda kepha wathi ke kakubi futhi isimo basiqaphe lokhozi. Waphinde ke wathi lezi khungo ziyakwazi ukunanelana imishanguzo eshodayo futhi ke nabezempilo banegunya lokukhipha eminye imithi esebenza ngendlela efanayo naleyo engekho. Kepha ke ilungu lomphakathi elikhuluma neziko lezindaba lithi ke isimo sibi.
I collect normally 5 to 6 medication, but recently they said there's a shortage. And I come so far with the taxi just to collect 1 cholesterol medication and go back home. So when we asked them what's the problem that we didn't receive our normal medication or the quantity, they say that there is a shortage and then we'll have to go and purchase. Now that we are relying on government clinic, then we'll have to purchase and we'll have to pay our own taxi fares to come so far. I don't think that's fair. Indabeni ziwani Catherine TV kube kuNtomkhona Mvubu eThekwini. Akihlabena nali ikhefu sihlangabeze nezinye masibuye. Sakubingelela sekwamukela ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. I-ANC ibuyisa abaholi abanamava eKZN naseGauteng. Owezempilo uthi amaphaphu phansi ngesifo esibhedukile. Kanti abase-DRC abazenze kuleli bafuna uhulumeni wakuleli abasize. Umkhuzo wamabutho ngaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo eNyakatho nelikaMthaniya uzakhele Nxulu uchitha imibiko yokuxoshwa kwabezindaba esigodlweni eMashobeni ngesikhathi kuqhubeka umkhosi wokweshwama. Umkhuzo wamabutho ngaphansi kwesifunda King Cetshwayo uzakhele Nxulu usexwayiseke izidatheli ukuba ziyeke ukubhala ngesikho ngomdala isilu misuzulu kwaZwelithini. Uxulu usho lokhu ke kulandela ukuthi ethi kunelile amaphephandaba elibhale ongesikho lapho elibhale khona ukuthi izidatheli ziphume ngesamagundane ngemuva ke ukuthi ezexoshwe omdala njengoba kade ke kuqhubeka umcimbi wokushiswa kothi esigodleni eMashobeni ophongolo nokuwumkhosi ke ubusa ingxenye womkhosi wokweshwama. Ngabe ngcono babathi amabutho akhipha intatheli ngesamagundane. Manje mangizovele nje kukhulunywe ngalendlela kubhekiswe kumuntu omdala ngithi ke mina njengomdidiyeli wala eKing Cetshwayo ngiyayicela inhlonipho kubo bonke nje abayizintatheli zalapha ezweni lakithi eSouth Africa ukuba bekwazi ukubahlonipha abantu abadala. Kungilimazile ke emoyeni wami engikhulekelayo nakho lokho bafowethu ukuthi inhlonipho ingasipheleli uma kuthiwa umuntu omdala ubethuka inhlamba uyabona kuzwakali kahle ngila nje ukukhuza ukuthi amakhosi awayithuki inhlamba kodwa amakhosi ayamjezisa osuke esephazamile futhi nakho amjezisa ngendlela esuka imfanele. Manje kuzwakala kabi ukuthi ezidlangalaleni nje umuntu omdala uzowathuka inhlamba bethu beyithukana ngesingisi kusidicelela phansi thina njengamaZulu. Bengikhuleka nje bakwethu ukuthi njengoba ngikhuluma nani nizintatheli esasibusanani lapha yakomkhulu ukuba kukhuzwane bakwethu kuzingakhishwa izinto ezisihlambalazayo njengoZulu emaphepheni. Uxulu uqhubeka ke nokuthi ukuqhubeka nokwenza lokhu kungokudelela ke isihlalo sobukhosi. Uthi ke kungumsebenzi wabo ukuba beqwashise ngemithetho elandelwayo uma kwenziwa imikhosi yaseNdlunkulu. Ngakho ke nanoma ubani ongayilandeli uyaqondiswa alulekwe. Ukhona lo myalelo oyayukhishwe eNdlunkulu okungenhlonipho ukuthi mangabe sekungenwe emsamo abekho abantu abashuthayo noma ngamafoni noma ngani. Kumsebenzi wethu ke lo njengabadidiyeli ukuthi siqwashise noma imuphi umuntu ukuthi hayi njengamanje awusashuthi masekula ongangokuthi ke kwenzeka ke lokho futhi. Let's gaze indaba zo1KZN TV ngengosamuketswe Nqulunga ngiseRichards Bay. Osomabhizinisi basemgaqweni empangeni eNyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal bathi bafuna izimpendulo kumasipala uMhlathuze ngokususwa kwabo ngesankahlo ezindaweni abasebenzela kuzo usuku nosuku. Labo osomabhizinisi basola umasipala ngokuhudula izinyawo ukubanikeza izimvume zabo zokusebenza edolobheni lasempangeni. Osomabhizinisi basemgwaqeni empangeni bathi abeneme indlela umasipala uMhlathuze wenza ngayo kusingathena udaba lwabo lwezimvume zokudayisa edolobheni. Lokhu kulandela njengoba namuhla umasipala uMhlathuze uqoqe zonke ke izinsiza kusebenza zabo kuhelele ekutheni ke bethukuthale bevala umgwaqo. Omunye osomabhizinisi uthi ke bafuna impendulo kumasipala. Siyayiphantela nathi siyazama abanye bethu bayaluka abanye bethu bafaka inzipho abanye bethu benza ukudla abanye bayagunda. Manje umasipala ke uyayisusa izinto amatende izitulo uthatha ngisho amaphepha ke manje ke ethe ufuna ekhishwe ngemali. Uyayizwa lonto njengamanje ke ufikile wazothatha ekseni ngicabanga ukuthi mhlambe okwesi5 ethatha
emasontweni amabili efika nje thatha izinto ephinde eyibuyise, thatha izinto behamba abantu boyikhipha ngemali. Manje umphakathi ukhatheleke manje uyakhala. Abanye osomabhizinisi kule ndawo bathi kulo masipala uyabahlukumeza. Njengamanje umasipala uyasuka ufika usithathele zonke izinto ezisebenza ngazo. Into eyinkinga kakhulu ukuthi usethembisile ungwezi lapha ya emasipala eholi ethi wenza umhlangano wathi kithi kuzoshaya uApril wangonyaka odlule seyiphelile lezo zindlu lezo sizoyeka ukuhlala la emgwaqeni. Njengamanje usebuyile kulonyaka kodwa yena uzothatha zona lezi zinto zethu esisebenza ngayo. Uthi asisho nisephi ngoba yena wasitshela ukuthi nango April zobe seyiphelile izindlu zobeza esakhela zona. Ekhuluma emhlanganweni lapha umphakathi uphelele sihlangene lapha na eoffice lapha kwamasipala ehall. Njengamanje yena lokho eqala unyaka uthatha amatende uthatha amatafula njalo ngolesithathu sahamba siyokhokha sikhokha u1500 njalo ngolesithathu. Ngakusasa uyabuya na uthatha okuyo uzohlala ngakho uyakuthatha. Yababhudo bubona la silambele nje sisebenzela siyayiphantela asitshontshi asenzi lutho. Yibo abakamasipala abasigebengayo lezi imali lezi labo 1500 abawufuna njalo ngolesithathu bathe susathe mabezosusa lezi zinto zethu kahle kahle umasipala shothi usuholelwa yithini shothi usuholelwa yithini umasipala. Okufika othi umele abangaphandle abasebenza ukugunda abantu amakhanda kule ndawo uthi bakuleli ngokusemthethweni benza lo msebenzi ukuziphilisa. Before bathi thina sidayisa ama drugs sidayisa insangu sidayisa noma yini bahlulekile nalokho ngoba bayafika no home affairs bafike no police bafike nabizinto zonke zokubosha abantu bahlulekile. Manje basafika nenjila imali manje abantwana bethu bayakhokha imali le mali bayakhokhayo no receipt sinama proof abanawo singawakhombisa ku TV ma receipt abo yakukhokha njalo bayakhokhela le imali bayayitholaphi. Umasipala Mhlathuze ukuchithileke konke lokho kushoyi labo somabhizinisi uthi ke labo somabhizinisi abavumelekile ukuhweba kule ndawo. Lo masipala uthi iningi labantu bokufika abahweba kule ndawo akubona ke baseningizimu Afrika kanti kabanawo amaphepha abagunyaza ukubenza ibhizinisi kuleli. Inhlangano yabanikazi bama-tuck shop bakuleli i-South African Tuck Shop Owners Movement okuyisathu ngamafuphi inxusa uhulumeni ukuba alule isikhathi singumnqamlajuqu sokubhalisela amabhizinisi abo. Lokhu kulandela njengoba kuvalwa lolu hlelo mhla zingama-28 kuNhlolanja. Uhlalo wale nhlangano Ayanda Mabaso uthi ukholwa ukuthi baningi abanikazi bezitolo ezincane abazovaleleka ngaphandle njengoba ke bengenawo amaphepha afanele ukuze babhalisele izitolo zabo. Kusela amaviki ngaphansi kwamabili ngaphambi kokufika umnqamlajuqu okubhaliswa kwamaspaza shops nokumyalelo okhishwe ngemuva okushona kwezingane eziningi ngonyaka wedlule. Inhlangano yabanikazi bamaspaza shops iSouth African Tuck Shops Owners Movement ithi ihlangabezene ke nenkinga yokuthi abanikazi bezitolo bakuleli bebebhalisela izitolo zabo besizabo ukufika. Ingqinamba ke zibe khona kwi-process sisabhizi ngakho konke lokho sikutholile ukuthi khona bebefika ke thola ukuthi bafuna ukulekelela abantu bokufika ukuthi beba register yabona ngoku-understanda kama-consequence akhona since no president nohulumeni ehleze ekucizelela usuku nosuku lokuthi if uregistele umuntu okufika na into ezokwenzeka kumele u-understand okokuqala nje ukuthi noma ngabe yini wrong ezobitholakala kuleso store yakho wena njengomuntu oregister yabona lonto le. So ama-loopholes afana lawo abantu bakithi are not aware asisho ukuthi abangasizwa abantu bakithi abantu bokufika ba our brothers and sisters from Africa ekugcineni kwakho. But if uhulumeni ethi if ukutholakala into wrong kuleso sitolo akuzokuboshwa umuntu ofice edayisa kuzoboshwa lo bhale phansi ekuthiwa umnikazi wesitolo. Umabaso uthi sebesizeke ngempumelelo abanikazi bezitolo abangaphezulu kwama-80 kulolu hlelo. Unxuse uhulumeni ukuba kaphinde selule isikhathi sokubhalisa kwezitolo ezincane ngoba ukholwa ukuthi kukhona ke bazovaleka ngaphandle. Sinethemba lokuthi abantu abaningi baqalile bayakwenza bangakakwenzi they can visit us ema-office ethu singenelele sibone ukuthi singangenelela kanjani. Kepha futhi nohulumeni siyamcela ukuthi lento ka-deadline mhlasimbe ke ibukekeze ngoba iy'nsiza kusebenza sibonile komasipala bezincane kunjalo njalo abantu bempintshana abanye ama-resources lento bafica imali benganayo kanjalo mhlasimbe ethe uyibheka ephinde ehlehlise futhi ukuze abantu bakwakithi ngoba kungokuqala bezinto efana nale kube ukuthi siyabafundisa slowly kungagcini nje izinto igcina seshintsha kanjalo. Khona manjalo uhlalo lenhlangano uJoseph Zungu uthi lenhlangano isisungule umfelandawonye wokubhaka kepha ke badinga ukwesekwa ngezinsiza ukuze ke beqhubekele phambili nayo.
Njengamanje sesiqalile khona njengamanje siyadinga ukuthi sithole uxhaso ngendlela esingakwazi ukuthola ngakhona uxhaso noma ke sisasondela eduze kodwa izinto eziningi ziyazama ukusondela. Siyamcela ke nohulumeni wethu ukuthi kulento efana nalento ngoba asikakabi nawo ama resources. Umnqamla Joko usuku lokubhalisa ungesonto elizayo mhla zingama-29 kuNhlolanja. Ezindabeni ze1 KZN TV kubuye uNkosi Mthembu eRichards Bay. Ake sihlabene nalo elinye ikhefu siyabuya nengosi yezomnotho kanjalo nesibikezelo sezulu masibuye. Ake siphinde ke sikubingelele sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. I-ANC ibuyisa abaholi abanamava eKZN naseGauteng. Owezempilo uthi amaphaphu phansi ngesifo esibhedukile. Kanti abase-DRC abazenze kuleli bafuna uhulumeni wakuleli abasize. Kuleli qophela ke singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liu-18.44 uma liqhathaniswa nedola laseMelika libe u-19.29 uma liqhathaniswa ne-euro lase-Europe liphinde libe u-22.24 uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani. Igolide ke lona lingu-$2,911.71 i-ounce kuthi uwelo ongahluziwe ube u-$75.22 umphongolo. Ake sikubhekele engosini yezemidlalo. Aqhathiwe amaqembu azogijimisana kuma-quarter final omqhudelwano we-Nedbank Cup nakuba ke kusayinzukazi keyi ethinta iqembu iRoyal AM. Okuqhamile kule midlalo amaqembu athathwa njengezinkunzi zakuleli iKaizer Chiefs, iOrlando Pirates kanjalo neMamelodi Sundowns agwemene kulesigaba nokukhomba ukuthi ke uma enqobile nakanjani azohlangana kowandulelwa amanqamu. iChiefs izovakashela iStellenbosch, iPirates yona ivakashela iSuperSport United, iMamelodi Sundowns yona izodlala nozonqoba phakathi kweStellenbosch neRoyal AM okanye ke iMilford FC. Durban City ke yona izovakashelwa yiMarumo Gallants. Ake sikubhekelena nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama ndlela zimhlophe ngeziguqisi besikuphathele zona namhlanje. Uhlangabezana noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.